Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to our fans on the TV. It's the Porsche Premiership, Kaizer Chiefs 2, TS Galaxy 0. I'm joined by Mike Strong. Yebo njani Sithibo? Siyaphila njani baba wami? Uzama sigezwe kuwena. Yes. Yebo mfowethu. Siyaphila na. Yebo. Wazi Sithibo sekuyobanzima ukuthi ngiphawule ngokwegame wabafowethu basikhuluma kabi. Yeah. Njoba abafowethu basikhuluma kabi. Bengizoanalyze igame. Yeah. So kuyobanzima sokumele ngiphendula amagama wabo. Yeah. Njoba thina asikho. Yeah. Sibalida ngabo 13 points. Yeah. Kodwa bathi bakhompyuta nathi. Wazi mistake yabafowethu bakubi. Phutho mdala. Angithi balwa nathi vele isitha sethu. Yes. Angithi sibeka njoba injalo. Injalo yes. Isitha sakho. Yeah. Noma ungenze ungakumuzi we double store we 50 million. Yeah. Isitha sakho sithi hayi ayikho umkhukhu. Yeah. Yayizwe into enjalo. Yeah, umona into ikhona kubo kubafowethu. Yes. Ngabe bashaya izandla ukuthi at least njoba silwa neSundowns thina. Befane bashaya izandla. Yes. Njoba sila iSoweto sonke nabafowethu. Yeah. So bona abafuni umakhelwane wabo abe nende right. Yeah, va. So njoba yenza kanje angibaphikisa umbono wabo. Yeah. Naba nefiso zabo. Yeah. Kodwa angeke ifezeke ngoba sibashiya nga 13 points. Njoba kusho bona bazoba na 66 points. Yes. Uthole bona ongama team lawa kuzomela bahambisa ugesi njoba kade bahambisa ugesi manje. Yeah. Kuthi igame ibe off istophe. Igame mayistopa. Ngilase ngakho na ibhola njoba nginekulubuka. Mawustop igame mase ubuyela. Sozomela urecover futhi. And still bona kade balida nga 1-0. Yeah. So kuba mnyama ugesi uzolungiswa sikhona e-stadium nathi. It's unprofessional. Ayikho right. Le asabi kuyibeka. Yeah. It's unprofessional. Ayikho right. Lezi zinto silungiswa before igame. Yes. Igame kumele bayiprepare 5 days back. So iChiefs yenza ngamabomu le ndaba yogesi. Yes. No, injalo. Bayenza ngamabomu. Uthi TS mayishisa bayistop. Buto mdala, professional football. Yes. Angisikhuluma nge-professional football. Yes baba wami. I-stadium kuyalungiswa. Ucheck ama-toilet ukuthi right in stadium. Yes. Ucheck ugesi ukhona ama-light right na, awashanga na. Ucheck i-generator emuva ukuthi udizili ukhona yini. Kusasene 4 days phambili. Ngibona uchairman uBobby abuza obeka actor. Uya-actor mslomuntu. Uya-actor. Ayina zinto zenziwa yini. Wena angithi uqashe stadium. Wena uqashe stadium angithi wena. Angithi abama ngirequest iBolt angithi mina. Lento esiyenzwa iChiefs ifana nomuntu orequest iBolt. Bayizofika imoto iphanjile ngokugibela imoto iphanjile yini. So i-management yeChiefs fanele ikhulume nalabantu i-management balungisa izinto kusase right. Lento ingaphindi yenzeke lento le ngoba ibhola malibukwa alibukwi la eSoweto kuphela libukwa jikelele worldwide. So abafowethu abalungisa izinto ugesi ube khona bakawini igame ngokuthi ugesi uhambile. Ubani kathi uhostile ubani hoster athi ngicime ugesi ngamabomu ubani hoster ngicime ugesi ngamabomu ubani hostile umuntu ohostile uyolungisa izinto. Thank you for your injawo lento so yebo manje uqina ugesi beka actor lapha amakabuza wethu chairman wenu seka actor phambili kwethu ugesi awusekho sesikhayisa amafoni manje FNB soka sithi yazi nomlando wefootball. Very Chiefs icime ugesi ngamabomu namhlanje. Vele obvious. Injalo lento. Mina soyolanda into yabo lapha ku changing room lena abangazivumeli ukuthi sisebenzise masizela. Siyeza la hayi angithi masi hoster. Yeah. Masi hoster. Yeah. And then what's this? Ngizokaya. Akitomkaya. What's this? So la KG kwena.